Complete.
Siyacela kancane nje, kancane nje. Hayi sisebenzeli nabatsho. Hayi sisebenzeli nabatsho, ayibonkosi. Awusiyeke sinike. Isigalele imali ethayilinganiselwe eyinkulungwaneni ayibonge inkosi. Fanele inkulungwane. Lo ngithathela
Sicelo ngabafowethu. Prize sivaleni awushaya epholile ke manje ababuya abantu bezoza umsebenzi wabo ngoba bazovala manje lapho ejardini ngicabanga ukuthi umbhobho yafika abanye abangahambi nabashumayeli nabakhokheli kumele nihambe no-update abashumayeli nabakhokheli nokubonga konke okuzophuma lana kuhambe nakho niyosibongela amathempeli afake izikhwama totally njengoba sibhizi sijayiva sizubumnandi bonyazi lezulu uthando lolo and then isiyonke imali sesiyithole manje abekho nabakikizayo ndisi bayingcwele njengoba sihlangene ngokomoya ngithi mana zathu sihlangene ngendaba yokhokho bethu sihlangene ngokuzocela ibusiso into ebalekile leyo siqale kahle indaba yomnikelo wethu nakhumbula uJesu wakwathi ngelilanga esihambe nabantu wathi sengihambe nani kangaka yini enifunayo kumina yini ningaceli hayi bayingcwele sisuka indawo ngeindawo sizofuna imali eGoli
Sizofuna imali. Sizodumisela okhokho bethu. Sizovula umusa nje manje, umusa lo wasezulwini. Seniyayizwa ukuthi kanjani ngithi manje. Kungenzeka ukuthi khona othi mina njengoba nginikela lapha nje angizwanga kukhulunywa ngezinto esidinga. Ngiyonyaka ngicela shembe unyaka usuphela ubumubi lo nyaka. Ngicela nje mina ngalo 5 rand wami ngaleli 10 kule mbobo nje yokugcina shembe. Ngenze into engiyifunayo. Thatha umnikelo wakho ubheke manje ukhulume nawo manje ngoba lolu hlobo lweingilosi luScars sifika liyedlula. Bazoza kina abashumayeli thatha umnikelo wakho ubheke. Indaba yala isontweni ihamba kanje. Ukhuluma ngathi kuyadlalwa. Sengiyakhuluma nje manje usho ingoma emnandi lapha singasheshi mntaka. Sesijulile manje. Umuntu nomuntu akakhipha umnikelo wakhe, i10 lakhe, u10 rand wakhe, u50 rand wakhe, akhulume nawo manje. Lena siyenzayo sibiza ngokugqobhoza umkhathi kuvela inhlanhla. Khuluma naye manje angasho ukuthi iphakamise. Okwamanje usayikhiphile usayiphethe usayitshena ukuthi leli thuba livezwa umshumayeli manje. Shembe nginika ipromotion. Leli thuba livezwa umshumayeli manje Shembe yenza umkhonyana ngicabanga ngilobola. Shembe icela imoto efuna ukushayela intombi. Lihlabelele emnandi. Mina sengiyakhuluma naye yami. Dwala lami wena iphakamise emoyeni manje. Ayemoyeni manje. Bazoza bazoyiqoqa kuwe. Ayemoyeni manje. Ayemoyeni bashumayeli nkosini size bashumayeli. Isiqoqele yonke le mali 2 minutes nje. 2 minutes. 2 minutes isiqoqa yonke le mali. Yonke le mali sikhulisiwe. Yonke le mali sikhulisiwe ayibuye. Ayibuye. Ingathanzwanga njalo bona saletha. Ingathanzwanga. Owathi mosutshela ukhokho wakho ntambama ukuthi mntana wenzeleni. Ungangikhumbuli shembe sevula ithuba. Ebese umvusa ngilele. Ngoba sebesihambile ingilosi yamele musa. Ungathawuzwanga lapho ngaphandle ukuthi isikobhozo umkhathi manje kuvela inhlanhla kuvela into zethu zeminyaka ekade sayilinda. Ungathawuzwanga njalo. Osombulela kamama ukuthi ivule kanjani into ade siyenza manje. Ungathawuzwanga. Ungathawuzwanga basuku. Iphi ngapha kwami imali.
Njengoba silanda izinto zethu sizoproject emsebenzini izothola imoto sithola abakhwenyana sizothola namandla okulobola thina obaba zonke lento esesiyikolekthile lapha sikuyophuma nokhokho bethe igodini zethunzi lokufa baphume ngaphandle bakhanyisa amakhaya nje ushe bezophunthumela amaphoyisa namandla ayovimba akhiphe yonke into namabhodlela bathakathi la eduze kwami umtshana nomgada yisela njalo mayenikela ubeka imali yokukhuthuza isibusisa nobaqapha abantu abanjalo baba isihlahla esingashi iloko aqala ukusebenza uba nemali eyispare ayibekela ukuthi uma sekusetshenzwe bese ithatha lesokugcina isibusiso ukuthi nje sakhe lasihlangana khona njengamanje uphethe u500 uthi uzowufaka la manje ube bathi ufuna ukugana ngiya-advertise cha imisebenzi yakhe uthi yena uyinathi ngaphandle konyazi lesinje uthi na u500 nazi inyathu ayifaka amen uthi kona nayo inkinga amakhono omunye uthi nginayo imali uje vele kwimali yonyasi imali abe isidudu lengane namantu uthi oyonyasi nayi mukele plazani senze ukuqedha It is 2,000. kodwa ngiyabazi abantu abafana nala Bayinazane
Siyabonga Manazaretha ingcwele onyazi lwezulu. Hey, asazi uNkulunkulu ubonga kanjani. Asazi uShembu ubonga kanjani. Lolu thando lungaka sithande ngalo ngalemini yanamhlanje. Wasenzela isimangaliso vele mawusebenzela unyazi kuba kanje. Kuba kanje. Siyabonga bonke abantwana basezulwini lezi zipho bekukhulunywa ngazo bayasifuna ngempela futhi uShembe akalenzi iphutha mawenza isivumelwano noShembe wenza ukuphelela ngoba akaphazami futhi akalimali. Hayi siyabonga kakhulu Manazaretha ingcwele Inkosi Mbusise. Abasekhaya makuzoba abakhona kodwa Bangeli njani? Siyaphila. Hayi nathi siyaphila. Ayi ubaba silokhuza sesijwayele nje ukumbona la kwi channel yethu. Namhlanje siyambona la kwi channel yethu kodwa sikephi namhlanje baba? Sisekhetha inkosi. Yebo senzana ekhetha inkosi. La ikhetha inkosi bekujikelezo lamakhosazana entethelelo. Yebo. Ezoshaya uthando. Yebo. Lokuthi ayoyibongela. Yebo. KuShembe ngoba bathandwa banikeza usibusiso. Yebo. Sokuthi nabo bavelele kuShembe. Yebo. Manje ke bahlela ukuthi ngo-October baye enkosini intethelelo yonke jikelele. Yebo. Manje ube sila Israel nje Israel yonke. Yebo. Ibila ikhetha inkosi. Yebo. Ihlangene nabagcotshwa bonke ngoba nje ube silana nje siphelekezela intethelelo ngoba nathi siyingcenye yaleso sibusiso. Yebo. Ilokho. Hayi siyabonga baba umvangeli. Kodwa ubaba ngokubona kwakhe ubona uhambe kanjani umcimbi noma umkhosi bahlangene ngawo namhlanje? Hayi wenze kumlingo wasezulwini. Yebo. Ngoba kubonakala ukuthi noma ngabe sekunikela kwangena ikhwama kwathi ekugcineni la sesithi siyovala khona kwavuka uthando kakhulu. Yebo. Umnikelo okushayelana abantu bese benikela ngokujula kwenhliziyo ekugcineni. Siyabonga kakhulu. Benethemba ukuthi lento abayenzayo isibusiso bayosithola. Yebo. Hayi siyabonga kakhulu baba umvangeli. Sibonge kakhulu baba nesikhathi sakho. Asazi noma mhlambe ubaba khona yini amazwi athanda ukuwasho abheke kuwamakhosazana entethelelo. Ikakhulu ke amazwi aqondene nomsebenzi ababhizi ngawo abawenzayo ofana nalowa namhlanje. Engakusho okumlayezo kumakhosazana entethelelo. Ukuthi lento asebeyiqalile ngoba bazuza inhlanhla enkulu inyanga ezulu yabalanda ehlathini akade bekho. Yebo. Ukuthi bayimisele. Yebo. Uma sebethethelela umuntu alide isibusiso sakhe. Yebo. Sokuthi uShembe amkhumbule. Yebo. Ngelinye ilanga naye abe inkosikazi. Yebo. Abe negama. Yebo. Lokuthi namhlanje na uma sibanibani ungwakwaSibanibani ukuze abe nesabelo ezulwini. Yilokho ukuthi amakhosazana kamkhokheli futhi akayimisele wonke futhi angayinyezi angayithetheli phansi kuyo yonke umsebenzi kaShembe ayisukumele makuthiwa kuyiwale ahambe phambili ngoba noShembe nje uyabathanda kakhulu noma ebusisa inkonzo akanishiyi ngaphandle bakhosazana kamkhokheli athi namakhosazana entethelelo uShembe aza bakukhumbule bathola umendo begane. Hayi siyabonga kakhulu baba umvangeli. Sesiyophinda sihlangane ngokuzayo. Amen. Sawubona baba. Yebo. Ninjani baba? Siyaphila futhi. Siyaphila baba. Yebo. Kodwa ubaba umshumayeli bani? Umshumayeli ukhalishwayo khona la ekhetha inkosi. Okay. Sila ekhetha inkosi manje. Okay baba siyalokhuza siyabonga kakhulu siyajabula kakhulu ukulokhuza ukukhuluma nobaba umshumayeli ukhalishwayo la ekhetha inkosi. Sibonile ke bekubhizi kakhulu la ekhetha inkosi namhlanje. Bekwenzeka namhlanje. Namuhla bewindaba yentombi zentethelelo la
ezifisa khona ukwenzela inkosi yazo unyazi lezulu indaba enkulu indaba enhle ukuthi ubaba mayefika la ethemba lethu zifisa ukuthi kube nesipho esihle esifanele unyazi ngoba iyona nkosi eyihawukele iyayikhumbula ngoba la ekhaya uma uyintombi entethelelo ubufana nomuntu ongenalo izikoda uze wayidalela indawo yazo ebuhleni bamaNazaretha wathi la nazo uma efuna ukugana njengoba lebandla kuyibandla lokwakha siye esihlahleni ziyofunela khona inhlahla ukuthi nazo ingaba itholela abantu ukuze iphelele kuleli bandla. Yebo baba. Kodwa khona kusebenzeke kanjani ke ngokubuka kwakho baba uMshumayeli? Kusebenzeke kakhulu si-Israel siqophe umlando ziqophe umlando intombi zentethelelo ngomnikelo eziwenzile umnikelo omkhulu kakhulu kangangokuba ngiyacabanga ukuthi zimbe umgodi omkhulu ongavaleki zenza umnikelo omkhulu kakhulu hayi siyajabula baba sike salokhuza sanibona esihawukele uhamba nomama nobaba uMvangeli umama Mkhokheli kodwa namhlanje asibabonanga indaba ehlelo ubaba uMvangeli nomama Mkhokheli basekhaya ubaba uMvangeli uye wavelelwa into ebhlungu washiwa umfowabo kwasho ukuthi ke inhlelo zalomsebenzi wanamuhla bese ihlelekile kwabaphoqa ukuthi noma bengekho kodwa umsebenzi onyazi awuqhubeke ngoba umsebenzi onyazi awumi ngokuthi omunye umuntu akekho kodwa uyaqhubeka noma ngabe kuyisiphi isimo uma izinto zakhona ihlelekile. Hayi kwaze kwabhlungu kakhulu lokho baba. Kodwa ke siyabonga nathi baba ukuthi sesizwile ukuthi kungani namhlanje ubaba uMvangeli nomama uMkhokheli bengekho la ethempelini ekhethe inkosi njengoba kwenzeka umcimbi omkhulu kangaka kodwa ke sinethemba elikhulu ukuthi ke nabo bebanathi ngeinhliziyo labakhona impela bafowethu futhi ngiyacabanga ukuthi njoba nishutha nje bazocela abanye bazobabukisa ukuze babone ukuthi ekhethe inkosi ibihlobile namuhla iyinhle kakhulu. Yebo hayi kunjalo baba uMshumayeli cha siyabonga kakhulu baba uMshumayeli sibonga nomcimbi ohambe kahle kakhulu kusukela ekuqaleni waze ufika ekugcineni baba. Impela kube njalo siyabonga kakhulu sibonge nabefundisi umfundisi Mavuso nabavangeli nabashumayeli bebephelele bezolekelela intombi zentethelelo ukuze nazo zizizwe ikhudumele emsebenzini onyazi bezulu. Yebo hayi siyabonga kakhulu baba. Siyabonga baba. Amen. Amen baba. What did you ngoma? Siyabonga siyanamukela ne. Ninjani? Nathi siyaphila yona zena ithanda yazi camera. Last week besinani namhlanje sinani kodwa ngathi sikwenye indawo namhlanje sikephi namhlanje? Sekhethe inkosi. Oh okay. Benizokwenza la ekhethe inkosi. Umjikelo zomkhosi zentethelelo. Oh okay. Uhambe njani kodwa umcimbi ngokubuka kwenu? Cha uhambe kahle kakhulu. Yebo. Hayi siyabonga ne. Bapha baye basesawukele ngoba sibona nina nodwa nje kuphela. Khona. Oh okay. Mhlawumbe sizohlangana nabo ne. Hayi siyabonga sophinde sihlangane phi futhi. Oh sophinda sihlangane next week nabasho embalenhle ne. Okay asihlanganeni khona ne. Siyabonga danko. Shap. Nithi ngephi sisukumani? Sukumani. Oh Sukumani. Okay ikephi Sukumani kodwa? Isefosfo. Okay asiyabonga. Chelo baba melo achelo maga bahle ambuye ka